Bashana kushubile bashana lo siqume njalo isibhamu bashana komashamplane abadimanda izinto zabantu bashana ndoda thizeni bashana N3 ko Fuslorus bashana eyishanga esithubulo bashana nsi ipholo elibovu eligibela amadoda awu3 bashana esho phakathi le ndoda kuyipholo bashana tema likhudle bashana shitshiyani direction bashana bashana udriver wabamba i-direction bashana R550 bashana hayiziphathi indoda umadoda kanti kiwaphi nashintshe direction manje mshana sithe zingako Boss Rand bashana hayi amadoda bashana hosha maguni bashana mamakhasi okapho bashana hlala emqaleni kule ndoda kwathiwa yiwena mbombo kanyoko sokunquma thina ungazosijwayela kabi khipha yonke into oyiphethe la ayi bamfirile bashana badonsa holethi bamhlela nesikhwama sakhe bashana ithema isuka lezi imoto isahamba zavula isicapha zamgaxa isicathulo lo muntu bashana warola bashana lo muntu ephuma emotweni bashana ayi kwasho uthi umshana emkhulu ukuthi ayibuzange elangeni lo muntu uyibuyela ko KZN bashana wakhulela endaweni enezimpi lento yokudlala abanye abafana akayizwisisi kahle ikhanda lakhe linesiphithiphithi bashana kanti kubhadla nentelezi kuyena bashana kushubile tema iwa le bashana yacwila la eqakaleni bashana hosha i9mm Beretta bashana kanti okumfana kuyasazi isibhamu bashana ekala kumalight bashana yadla inhlamvu la ngaphakathi emotweni yandeza imoto yashiya umgaqo yadla inhlabathi emahlathini bashana kwashuba bashana ngesikhathi banqonqoza le bashana fika bakadlodlo bashana bathema befika ngaphakathi emotweni bashana oyedwa umkhulukudu kumphula ikhanda lokumfana bashana abanye kwabagugisa ngenhlamvu kwashuba bashana laba bagugile inhlamvu bashana zabakhalela kanjalo sesichazile umfana istory zafahla bashana kwashuba akukho kubambisana bashana ezweni isazo solonto bashana lo go player 2 qas nenzani lapho